Advisor. Sanibona ku part 98 la esiqala khona emzini kaNatali u-Edward ekhombisa uNatali ivideo kaLucian noKayleigh. Esebuyile uNatali waxosha u-Edward ethi angidlali nawe ngithi phuma la endlini. Wathi u-Eddie noma ungangixosha kodwa amehlo akho abheke le video. Wathi uNatali phuma la endlini Edward. Wathi u-Eddie nginike i-cellphone number yakho khona ngizokusendela yona le video. Wathi uNatali ngeke ngikutshele kaningi ngithe phuma la endlini. Wathi u-Edward okay ayithi ngikunika nale ikhadi elinefone number yami khona uzokwazi ukunginika kule number yakho ngikwazi ukukuforwardela le video. Wabeka leyo business card u-Eddie waphuma wathi inamba yami uzoyithola lapho. Esesele uNatali wayecasukile wathatha i-cellphone ethi ufonele uLucian wangena ku-voicemail. uNatali washiya imessage wathi uvala ifoni wenzani lapho ngifonele ngokushesha uma uthola le message. Waqeda lapho wahamba uNatali wayokhiya emnyango ngesikhathi u-Eddie sehamba ngemoto yamaphoyisa. Waphinde wabuyela ekufoneleni uLucian. uNatali still engena ku-voicemail wathi Lucian ngithi ngifonele manje. U-Alex wayekade esuka kuRandall wasukuma ehamba ehleka ehambe sehotela esitifu sikagoloko. uRandall wayefasa uzipho webhuluku ebuza ku-Alex ukuthi ubuyenzelani lento. Wathi u-Alex ingoba ngiyakwazi ukuyenza ayithi futhi bengifuna nokukukhombisa ukuthi uyisilima kanjani. Wathi uRandall ngiyisilima ngani. Wathi u-Alex ingoba wawungithatha kancane uyitshela uhlakaniphile mina ngiyisilima sikamama wasekhaya ongazili lutho kanti kade wasangigijima mina ngoba wawuyitshela ukuthi wena uhlakaniphe wedwa. Wathi uRandall awungitsheli ngani pho ukuthi ubani futhi uyini wena. Wathi u-Alex wena Randall ukuthi uyitshela ukuthi uhlakaniphile ukwazi nokutwista imiqondo yabantu kanti awazi ukuthi ingqondo yakho ngayitwista from day one. Wathi uRandall awuzazi ukhuluma ngani wena udake utshwala. Wathi u-Alex ngabona kudala mina ukuthi uyangifuna ngangikucontrola sonke lesikhathi ngoba uyitshela ukuthi uhlakaniphile kanti uyisilima njengeningi lamadoda. Wathi u-Alex wena wawenza yonke into engifuna ukuthi uyenze ngesikhathi engangifuna ngaso ukuthi uyenze. Wathi u-Alex njengakho lokho kuqeda ukwenzeka yimina kade ngikwenza futhi ngoba still ngize in control. Wathi uRandall kusho ukuthi uyisilima esingenangqondo ngempela uma ucabanga kanjalo. Wasukuma uRandall wathi sifebe phuma endlini yami. Wahamba u-Alex wathi bese ngivele sengihamba wajikela emva kaRandall wambamba wafaka isandla ebhlukweni ngemuva ngesikhathi uRandall embuza ukuthi wenzani. Wathi u-Alex ngizama ukutshontsha i-credit card yakho. Wathetha uRandall ngesikhathi exosha u-Alex ethi akaphuma endlini yakhe. Wahamba u-Alex wathatha isikhwama sakhe waphuma wahamba endlini kaRandall. noRandall wajike walandela u-Alex wathi awume lapho wena. u-Alex wama wathi uRandall ubuyishiso yini yonke lento obuyisho. u-Alex wabuza kuRandall ukuthi siyakudla yini vele bengikhuluma iqiniso ngayo yonke lento. Ngesikhathi besakhuluma kwaqhamuka imoto ka-Edward yazoma eduze kwakhe. Ethi u-Alex isimelane-ke lesilima la. Wathi uRandall ifunani lenja la. Wehlo u-Edward waqonda kubona ngesikhathi ekubingelele u-Alex ethi yasifeka. u-Eddie wababuza ukuthi nina nobabili senibuyeleni. Wathi u-Alex sasingakaze sihlukane ngekhathi esondela kuRandall emgaxa ethi kumanje siqeda ukuhave sex. Wathi u-Eddie ucabanga ukuthi uyahlekisa wena. Wathi u-Alex ukuthi wena umuntu ongihlekisayo manje kubuka ukuthi angihleki. Wathi u-Edward sifebe suka njengamanje uhambe emzini wakho. Wathi u-Alex ku-Edward nawe sifebe phindele emzini wakho. wabuka wathi konje sengiyakhumbula ukuthi umuza unawo. Wahleka u-Alex ngenkathi ehamba uRandall wasala ebuza u-Edward ukuthi uzofunani la. Wathi u-Edward wena nje Randall obufonela amaphoyisa. Wathi uRandall bengifonela amaphoyisa angempela. Wathi u-Edward iphoyisa langempela nanti lime phambi kwakho silima uze wathi ushayiwe ushawoba. Wathi u-Edward ushawobani. Wathi uRandall ngishawo uNatali. Wathi u-Edward kanti yini inkinga yeni nina abantu abanaleli bali elinje ebusweni ethi ngoba sonke isikhathi nje nina into eniyicabangayo yimpi nokulu bese kugcineni niyabulalana njani icabanga nje into yaphambili. Wathi uRandall ngathi sebengabulala wena manje. Wathi u-Edward kade wasebezama behluleka mina ngiyilo Edward ongafi mina. Wathi uRandall futhi awuthi ngisuke phambi kwakho ngoba uyanginyanyisa. Wahamba uRandall. u-Edward esesele nokhazini wakhe wabuza ku-Alex ukuthi wena sifebe usameleni. Wathi u-Alex ngiyimele wena kukuhlupha lokho. Wathi u-Edward yini yola into oyigqokile ugqokise kwamantombazana asemaplazini. Wathi u-Alex ukuthi sengibuyele ey'mpandeni zami. Wathi u-Edward musukubheda wena buyele emzini wakho. Wathi u-Alex awu kanti awuzwanga ngisahlali laphana mina. Wadideka u-Edward ethi kusukela nini. Wathi u-Alex indaba engakuxoxelanga uBradley umngani wakho. Wahamba u-Edward esethi uyobuza kuBradley. Wathi ehamba u-Edward wasala u-Alex wavela wantshontsha imoto yamaphoyisa yayifike no-Edward. wayefuna ukuripota ku-dispatch kodwa esaba ukuthi uzoqala thini kodwa wagcina eripothile ku-dispatch wabatshela ukuthi ucele bamtrace imoto yamaphoyisa lekade patrola ngayo. Badideka e-dispatch ukuthi uhlukane kanjani nemoto yakho. Wathi u-Edward intshontsho yabasolwa abathathu bamadoda abantu abamnyama. It was stolen. 3 black suspects. Owokuqala umuntu unobude obungango 1.6'8" ufana noTyler Perry. 1 6'8" looking like Tyler Perry. Omunye u-1.5'9", omunye unobude obu-1.5'11". 1 5'9" and 1 5'11". Babuza dispatch ukuthi bebegqokeni. Wathi u-Edward bebegqoka ama-jean nalamashethi amakhulu abajwayele ukuwagqoka. Okay. Any description of the clothing?
They were wearing jeans and those oversized t-shirts they like to wear. Wayekhuluma no-Edward kwe-radio wathi shuthi ujwayele ukuqambela abantu abamnyama amanga njengoba baqambela amanga ukuthi bakuntshontshelwe imoto. Wathi u-Edward awubuyise leyo moto wena Alex. Babuza e-dispatch ku-Edward ukuthi ubani lo muntu wesifazane okhulumayo. U-Alex wabatshela e-dispatch ukuthi ngiyile ndoda emnyama efana no-Tyler Perry njengoba eqamba amanga nje u-Edward. Mina ngumuntu wesifazane owumlungu weneyinwele eziblonde. U-Edward wabatshela e-dispatch ukuthi ningayilaleli into ayishoyo isela leli ntshontshe imoto yamaphoyisa lidakwe na utshwala. E-dispatch babuza ku-Edward ukuthi uqonda ukusitshela ukuthi untshontshelwe imoto umuntu wesifazane ophuzile. Ngesikhathi sethetha u-Edward abase-dispatch sebexoxa no-Alex wavele wacasuka wavala i-radio wahamba eseyongena endlini kaBradley. Wathi uma ingena u-Edward wethuka uBradley embuza ukuthi awunokhi ngani Edward. Wathi u-Edward ngingene ngoba umnyango ubungakhiwe futhi angizelanga indaba zokunokha la ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani la empilweni yakho wena. Umasi yena wenzani la ekhaya. Wathi uBradley kanti awumboneni ukuthi uyapheka. Wathi u-Edward ngiyambona ukuthi uyapheka kodwa manje ngichazele ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho no-Alex. Wathi uBradley i-long story. Wathi u-Edward kodwa wenze kahle u-Alex wahamba kodwa manje usewushiyelana lo sathane wengane ngemuva. uBradley khuze u-Edward wayeseyinganeni enza kahlukane nengane. Wathi u-Edward Bradley kumele usale nezingane zakho zombili ususe lo devil phambi kwakho. Wathi umase ungangilokothi ukhulume leyo nto ngoba ngizokuthela ngala-mafutha. Wathi u-Edward kusizaphi ngoba kuyona ingane yenu vele. Wathi uBradley ungayibizi kanjalo ingane engenacala. Wathi u-Edward noma ngaba ingane engenacala kodwa akusiyona yakho asithathe le nto soyilahla lapha esibhedlela bazofike bayicoshele. Wathi uBradley sengikhathele ukukhuzana nawe phuma la endlini. Wathi u-Edward yini njalo uthanda ukungixosha Bradley. Wathi uBradley ngoba uhlala u-actor kanje. Wathi u-Edward okay ngoba u-Alex usehambile ngingayithola indlela kodwa lapha phezulu. Wathi uBradley ngeke ukwazi izindlu zey'ngane zami leziya. Wathi u-Edward iy'ngane kufanele y'thathe uy'lalise ndawonye bese ngisala nekamero lami. Wathi u-Edward futhi awuthi ngihambe ngekhona. Wathi amkhuza uBradley wahamba u-Edward. Esenyukile u-Edward wasala umasi. Wathi wenziwa yini njalo umthambele u-Edward. Wathi uBradley kwanami ngihlale ngiyibuza lokho everyday. Wathi umasi angimfuni u-Edward ngiyamzonda. U-Edward wabuye etshela uBradley ukuthi uzothatha ikamera likaPeter. Wathi uBradley ngeke uzohlala la ekhaya. Wathi uBradley ngeke ngikwazi ukuhlala nomuntu ofana nawe Edward. Awuzami ngani ukuyohlala epaki. Wathi u-Edward ngingahlala kanjani epaki ikhona indlu. Wathi uBradley kanti uyenzani imali oyiholayo wena. Wathi u-Edward ngithenga ngayo ABC izinqa neyifebe necocaine assholes bitches and cocaine. What do you do with all your money? ABCs, man. Assholes, bitches, and cocaine. Wathi uBradley phuma endlini yami Edward. Wathi u-Edward ngiyabuya ngisawulanda iy'mpahla zami. Wathi uBradley ngizokhiya emnyango ngeke ungene. Wathi u-Edward hayi kuzoba into yesikhashana mngani wami Bradley inyanga ezimbalwa. Wasebuka umasi u-Edward ethi lezo zinqa ezikuleyo blue dress zithayithi kanje. Wahamba u-Edward ethi ngiyabonga kakhulu ngekamero Bradley mngani wami ngiyabuya manje. U-Esperanza noSteven bangena endlini ka-Esperanza ngesikhathi befika. U-Esperanza ethi ku-Steven ngisathuswe u-Alex ukwazi ukuthi awuhlale ebhar nendoda angayazi. Wathi uSteven ngiyazi Esperanza ukuthi umngani wakho kodwa kubukeke engathi uyayi-enjoya lento ayenzayo. Wathi u-Esperanza ukuthi ngisadidekile namanje ukuthi umuntu usengavela adube iy'ngane zakhe kanjalo. Wathi uSteven ukuthi abanye abantu ngeke uzoba-understand ukuthi ezinye izinto basuke bezenziswa yini. Wathi u-Esperanza yanalapho uqinisile. Wathi kodwa ngicela ukutshela ukuthi ngiyabonga Steven ngokungi-understanda nokuba sesayidini lami sonke isikhathi. Wathi uSteven hayi umthetho wami ngihlala nginje. Wathi u-Esperanza ingakho lento sengithanda ukuthi ibe serious cause kuzoba okokuqala namhlanje engifuna ukuthi uhlale for ama-hour ambalwa ingane yami uMikaza abuye esikoleni khona ngizoku-introduce kuyena. Wathi uSteven akusho ukuthi sengizohlala la. Wathi u-Esperanza cha uzohlala ama-hour amancane uhambe uma usuqeda ukubonana noMika. uLarry wafonela u-Ian wamtshela ukuthi akaphuthume eze-ofisini lakhe manje. Wathi u-Ian uyeza manje. Wathi emva kwesikhashana wangena u-Ian. uLarry wayephethe ifoni ebuza ku-Ian ukuthi ifoni yakho ngithi Ian iy'nhlobo entsha kunaleyo. Wavuma u-Ian. uLarry wabuza ukuthi angithi uma kungena ama-email yawathola ama-notifications. Wavuma u-Ian. Wathi uLarry ngicabanga uvele ngiyothenga ifoni efana neyakho Ian khona ngizothola ama-notifications. Ngicela ungikhombise ukuthi wenza kanjani efonini yakho. Wayikhipha ifoni yakho Ian esathi ukhombisa uLarry ama-notifications ama-email ukuthi angena kanjani. uLarry wathi awuthi ngiyibambele khona ngizoyifunda. uLarry wahlalisa phansi u-Ian ngesikhathi eseyi-check. uLarry ibheka nasemuva nangaphambili. Wathi uthi ukhipha isim card uLarry. Ian wathi ngeke Larry buyisa ifoni yami wenzani manje. Wathi uLarry awume Ian ifoni yakho ngizokubuyisela ngesikhathi escrolla kuma-contact. Ethi kanti niyazana noCarl. Wathi u-Ian ubani uCarl. Wathi uLarry ngisho lo mfana oyi-public defender. Wathi u-Ian Larry buyisa ifoni yami. Wathi uLarry no asifonele lo Carl ngifuna ukwazi ukuthi nazana kanjani. Wathi uthi u-Ian uLarry akabuyisa ifoni yakhe. uLarry wafona ifonela uCarl. Ngenkathi uLarry ifake ku-loudspeaker ifoni. Wathi uCarl yazi Ian sesicishe sabanjwa. Le ndoda osebenza naye ethi uLarry ingizela ngomqondo ifuna ukwazi ukuthi ngiwathathephi lawa ama-photocopy. u-Ian uvele wamemeza wathi Carl ngizokufonela back. This is Carl. Hey, I'll call you back.
lapho waphucula ifoni yakhe wayivala u-Ian. uLarry wathi sonke lesikhathi ngisebenza nawe Ian ngikukhuza ngezinto ekufanele ungazenzi la enkampanini. Wena uyinyoka ungihambela ngemuva. Khululeka-ke sekuphelile ngawo. Uxoshiwe usukuphelele umsebenzi wakho la ekhaya. You are fired. Wathi u-Ian yazi ukuthi ngazi amahlazo wakho amakhulu kanjani wena Larry. Wathi uLarry bokungizama uzobona ukuthi ngummeli ophezulu kanjani. Wathi u-Ian vele sala nenkampani yakho. Kuzongikhulula vele ukuthi angisakusebenzeli. Waphuma wahamba u-Ian. Iy'ngane za-Alex noBradley, uPeter noPaisley zangena yibuye esikoleni. uPeter ebuza kuMarcy ukuthi uma wakho uphi ngoba kukhona yena. Wathi uMarcy mina ngizoniphekela nje ubabweni uzonitshela ukuthi uphuma wena. uBradley watshela iy'ngane zakhe ukuthi iyona nto afuna ukuyikhuluma nazo leyo. Wathi uPaisley baba kwenzakalani? Wathi uBradley wozani sihlale phansi. Zahlala phansi iy'ngane zabuza ukuthi kwenzakalani. Wathi uBradley mina noma wena sesihlukene sidivosile. Wathi uPaisley siyakwazi lokho. Wathi uBradley kodwa engifuna ukunitshela khona ukuthi uma wenu usathathe uhambo engingamazi noma uzobuya kusasa noma uzobuya ngosuku olulandelayo kodwa akazukuba khona. Wathi uPeter uthe uvakashelaphi? Wathi uBradley uhambe nabangani bakhe. Wathi uPaisley kodwa baba uma imphathe kabi indaba yedivorce. Wathi uBradley ake kube njalo kodwa khululekani ngizoninakekela. Wathi uPeter nino Aunt Marcy niyathandana yini? Wethuka uBradley wathi ini? Wathi uPaisley umbuzo olula nje lo. What? Simple question. Wathi uPeter umbuzo olula lo nina nobabili niyathandana yini? uBradley wavuma ngamahloni wathi siyathandana. uPeter watshela udadewabo uPaisley ukuthi ngakutshela. Wathi uPaisley bengazi vele. Wathi uPaisley baba sezona iy'ngane siyazi ukuthi kwenzakalani. Uzithi iy'ngane futhi baba kufanele uxolise kuthina ngokusifihlela ngoba asikho isidingo sokuthi usifihlele ngoba thina sifuna ukuthi ujabule. Wathi uBradley ngiyaxolisa ngokunifihlela. Zasukuma iy'ngane seyahamba sizoshintsha i-uniform. Seyihambile iy'ngane uMarcy weza kuBradley. uBradley watshela uMarcy ukuthi angikholwa ukuthi lento ihambe kalula kanje. uNomika naye wangena ebuye esikoleni nkathi uEsperanza noSteven bembingelela. uEsperanza wa-introduce uSteven kuMika ngesikhathi emtshela ukuthi uSteven lo. Wathi uMika uzofunani la ekhaya? Wathi uEsperanza yona into esizofuna ukukhuluma ngayo nawe. Wathi uMika ayikho into engizoyikhuluma ngifuna ukuthi ngiyayinyanya le ndoda omena ethi uSteven ngoba ubaba wami wangitshela ukuthi le ndoda iwusathane ethi khohlakele ngingayikhulumisi futhi ngingadluli eduze kwayo. Wathi uEsperanza akulona iqiniso lelo. Wathi uMika kodwa phela ngeke ningiphoqe ukuthi ngikhulume ngayo le ndoda. Uma ukuthi ihleli la endlini mina ngahamba kokungcono ngiyohlala nobaba. Ngathi sithi iyahamba ingane ya-Edward uEsperanza wayebiza. Wathi uMika mina ngeke ngihlale eduze kwale ndoda. Angiyithandi nendlela ejwayele ukungibuka ngayo. Wathi uEsperanza niyaqala ukubonana ayikwazi. Wathi uMika ngatshelwa ubaba wami ukuthi ijwayele ukungibuka esikoleni. Ethi uMika futhi wathi ubaba le ndoda ngoba isijola nawe yabulala unkosikazi wayo. uSteven wahlebela uEsperanza wathi sokhuluma later. Mayesehamba uSteven wathi uMika ayikho into okufanele uyikhulume noma later futhi ungaphinde ubuye la ekhaya. Waphuma wahamba uSteven wasala uEsperanza nendodakazi yakhe. uEsperanza watshela uMika ukuthi ungaphinde ukhulume nomuntu omdala kanje. uMika watshela uma wakhe ukuthi nawe ungaphinde ukhulume nobaba ngendlela ohlekele ukukhuluma ngayo. Wathi uEsperanza mina noEdward ubaba wakho asisathandani. Wathi uMika vele lokho kungenxa yakho ngoba wena uyisifebe. uEsperanza vele washaya uMika ngempama. Wathi uEsperanza ungaphinde ukhulume nami kanje. Wathi uMika noma ngangishaya uyisifebe. Wathi uEsperanza Mika ubaba wakho ukuqambela amanga zonke lezi zinto akutshela zona. Wathi uMika uwena umuntu onamanga ubaba wazi wahamba ngenxa yakho. Suka lapho uMika wahamba wayevalela ekamereni. uNatalie wayesazama ukufonela uLucian still wayesangena ku-voicemail. Ethi uNatalie Lucian kade ngizama ukukufonela ifoni angikwazi uyivaleleni ngifonele back. Iy'ngane kaNatalie zangena nazo yibuye esikoleni zihamba noJustice kaKelly. Ngesikhathi uFrank kaNatalie etshela uNatalie uma wakhe ukuthi namhlanje kade eselwa futhi uJustice esikoleni. uNatalie ebuza kuJustice ukuthi usulwelani futhi esikoleni. Wathi uJustice bangisukela bathi uma wami uyisiboshwa. Wathi uFrank uthi usishayile lesasilemu. uNatalie wakhuza uFrank wathi akavala umlomo. Wathi uNatalie thatha osisi bakho Frank nihambe la ngifuna ukusala noJustice. Seyihambile iy'ngane kaNatalie wathi uthi uzama ukukhuluma noJustice uNatalie kwathithisa uNatalie emtshela ukuthi ngeke aze akwazi ukukhuluma naye. Wathi uthi uzama ukuzehlisa uNatalie waduba uJustice wahamba wathi uphuma wakhe. Esehambile uJustice wasala futhi uNatalie ethi uzama ukufonela uLucian yaphinde yangena ku-voicemail. Ngesikhathi esethethe uNatalie ethi kanti Lucian kuphi? Vula ifoni ungifonele back uma usutholile le message ngifuna ukukhuluma nawe kubalulekile. Ifoni ka-Edward yakhala ngesikhathi eyiphendula wayefonelwa indodakazi yakhe uMika ngesikhathi uMika etshela ubaba wakhe ukuthi uma ubesevakashelwe yileya ndoda wangimtshela ukuthi ikhohlakele. Ethi uMika mina baba ngisafuna ukuhlala la ngifuna ukuzohlala nawe. Wathi u-Edward okwamanje ngisazohlala emzini ka-Uncle Bradley njengoba kusalungisa umuzi wami ngizokuthatha uma sebeqedile. Wathi uMika sengikhathele mina ukuhlala noma ngoba ungishayile namhlanje ngempama. Wethuka u-Edward ethi uqinisile mntanami wavuma uMika. Ethi uMika kuyimanje isihlathi sami sibovu. Wathi u-Edward ngicela ungishuthele isihlathi sakho ungisendele. Ethi u-Edward ubekushayelani? Wathi uMika
namuhla ngimbize ngesifebe. Wathi uEdward sengathi akushaye ngempama pho umtshela iqiniso. Wathi uMika ngicela ungilande baba okungcono siyohlala noma ehhotela. Wathi uEdward kusahlanganisa mntanami ngizokutshela. Wathi uEdward kodwa uma wakho Esperance ungamfihleli zonke izinto engikutshela zona ungayeki futhi umbiza ngesifebe ngoba uyisifebe vele. uEsperance wanokho ekamereni likaMika. uMika watshela uEdward ukuthi nange ngibiza. Wathi uEdward ungaphinde umkhulumisi ungamphenduli hlala kanjalo ekamereni lakho. Mawukuthi uyaphuma ungamkhulumisi. uEdward wavalelisa kuMika wathi uzobuya bakhuluma wavala ifoni. uEsperance wayesanokho ekamereni likaMika ethi ucela vele. Wathi uMika uthe ubaba ngingaphinde ngikukhulumise wena. Wathi uEsperance Mika angidlali nawe vula la iminyango ngifuna ukukhuluma nawe. Wathetha uMika wathi sifebe ehlukana nami. Wakhala uEsperance wathi Mika ngicela uyeke ukukhuluma nami kanjalo ngibize ngalawo magama. Wathi uMika pho uzongenzani uzongiphinda ngenye impama. Wathi uEsperance ngiyaxolisa ngane yami uthi ngikushaya ngempama. Wathi uMika ngithe ngiyeke sifebe. Wasuka lapho wahamba uEsperance wathatha ifoni wafonela uEdward. Wathi uEdward wena sifebe wenziwa yini ushaya ingane ngempama? Ubuye ungenisa uSteven emzini engukhokhela imortgage bese ucabanga ukuthi uzongiphuca icustody yengane yami. Wathi uEsperance ususebenzisa ingane. Wathi uEdward wena umuntu osebenzisa ingane. Wathi uEdward kodwa uma ungasaqhubeka nale nkani yakho yecustody yengane uMika uzolitshela ijaji enkantolo yonke into engamfundisa yona. Wathi uEsperance Edward ngizama ukuyisusa ingane yami eduze kwakho for ukuthi ibe nempilo engcono kumanje uyifundisa izinhlambi igqisha wonke amagama abhedayo. Wathi uEdward ayisekho into engizoyikhuluma nawe sifebe wavala ifoni uEdward. Sesiqede ngefone call uEsperance kwangena imessage eqhamuka kuSteven wathi uyayifunda wathola ukuthi uSteven ukhona la ngaphandle. Wahamba uEsperance waya kuSteven wayepaka ngemoto phambi komuzi kaEsperance. Angena uEsperance emotweni kaSteven ekhala uEsperance etshela uSteven uEsperance ukuthi uEdward ihloboni umzali ekwazi ukufundisa ingane izinhlambi enje. Ethi uEsperance kumanje ingane yami iyangizonda ngenxa kaEdward. Wathi uSteven yako nekugcineni uEdward ayikho into ongayilindela kuEdward enhle. Wathi uEsperance ukubhlungu ingane yami yentombazane ikholelwa yena uEdward kunami. Ethi uEsperance ngiyayisola nangokuthi ngiphinde ngayiphakamisela isandla. Isizovele ngizonde kakhulu kunakuqala. Wathi uSteven no izokwehla fanele niyikhulume lento umenza understand ukuthi ubaba wakhe lo mfaka uphoyizini. uLucian wafika ngemoto yamaphoyisa ezopaka emva kwemoto kaEdward noKelly. uLucian ebuza kuEdward ukuthi kwenze njani wazopaka phambi komuzi wami. Wathi uEdward bengisaxoxa noNatalie ngevideo yakho noKelly. Wathi uLucian ngizokuthola Edward uyangezwa. Wathi uEdward mose ukubhekana nami hamba ofeyisana noNatalie ucasa ukuyafa lapha endlini. Wathi uEdward Kelly injani ifresh air. Wathi uKelly ungakhulumi nami Edward. Wahamba uKelly ngesikhathi uLucian nabo beno-Edward bemlandela. uLucian watshela uEdward ukuthi awuthole la uzoya khona Edward. Wangena uLucian wathi Kelly amsho ujabulile ukuthi usufikile ekhaya. Wathi uKelly awazi ngijabule kanjani. Wathi kodwa ngiyaxolisa ngempela Lucian ngokuqabula laphana bengingekho ngempela kulo umqondo. Kuba noEdward eseyenze yaba worse le ndaba. Ethi uKelly ngingahamba ngiyokhuluma noNatalie. Wathi uLucian no miyeke ngizokhuluma nawe uNatalie. Wathi uKelly nami awuthi ke ngibheke indle yami nje yonke ngaphakathi. Wathi uLucian ngihamba nawe. Wahamba uLucian benoKelly sebeya kwamanye amaroom. uEdward wafika kuNatalie wathi ngiyazi ukuthi awufuni ukukhuluma nami kodwa mina ngisesayidini lakho Natalie ngifuna ukusiza wena. Wathi uNatalie ngitsehlukani nami Edward. Wathi uEdward ukufakazela ivideo yami Natalie hamba njengamanje endlini kaKelly uzofica beheavy sex uLucian noKelly. Wavele wacasa uNatalie washona khona. Ethi uEdward unganokho eminyango uvula ungene. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandela iso-uploada kungekudala.
for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza on the beat.